Ngathi kini iqaphelele le ndaba yokuthwasiswa kungafanele. Kanti wena kumele umisele amagobo ngokume lapho. Nokubaluleka ukuthi uma uhlole kubantu abathathu, ucheck ukuthi balutshente eyodwa noma ungangahlola namhlanje noma insuku elandelana kodwa ngoba phela nakhona kuyimali phela ukuyohlola. Kodwa uma uthola amandla ufike uhlole lokhu uphinde futhi nangokuzama uma uthola amandla uphinde uhlole komunye uphinde kanjalo ukuze uconfirm ukuthi kungabe into ephuma bonke labantu iyalinka noma iyafanana. Sigweme lento ukuthi kuthwaswa abantu bekubeni bemisela amagobongo. Indaba nansi kanqala into ukunitshena wona ukuthi ukuthwasa lokhu kuyenye into enkulu kabi. Awuvele ngiphekhe isulukesi uthi sanambona ngizothwasa cha. Ngisho wethiwa kusemanguza kumele usuke la. Ungahamba umndeni wakho ungazi, ucinga unyamalala ebusuku kuthiwa ubonakali. Mhlawumbe kuthatha u4 days noma 5 days kuzothiwa utholakala emanguza mhlawumbe ufike kwaNxumalo noma ufike kwaMngomezi noma ufike kwabani. Unakhona usuphaphamile washo inamba yakhona emva la uqhamuka khona. Usuka nakhona uhamba lapho ungazi wena ukuthi uhamba kunomuntu ongasuka lezofa nje enkandla kunomuntu ongasuka lezofa nje eMatuba. Mawuthi umuntu uyathwasa ngempela. So idlozi lizenzela lona ngendlela yalo ukuthi umuntu limkhipha uhamba kanjani futhi akabi nanencane inkinga. Akabi nanencane inkinga uzothiwa endleleni ukungena emanzini ezibeni akasabonakala wagcina eshonile umephume nje yakulomuzi abamsakona uhamba noma mawuthi kuthi kakhulu ngahamba sho 3 days bakhona abahamba sho 3 days uyoza afike lapho. Kodwa nansi into engifuna ukuqaphelisa wona kuyenzeka kuye kumuntu afika kubontu nenhlahla unesiphiwo esikhulu kodwa hayi sokusebenza ngabantu. Mhlawumbe umuntu okwazi ukubona lesubona ngisho ubona ube nezibonakalise ezikhulumayo kodwa hayi kuba umthandazi. Unenhlahla nje umuntu onesiphiwo esikhulu kodwa hayi sokusebenza ngabantu. Bese lo muntu ephambanisa athi wena unamandla amakhulu kumele uthathe umsebenzi wobungoma noma wokuthwasa. Bese ngempela kunikeza izinto ozoyisebenzisa abanye abantu abangosomathuba into esivamise ukwenzeka. Uthola ukuthi kunikeza izinto zokusebenza nje leyo mithi azokunikeza wona ngempela uzophupha uzibone kwakhe usufika ngempela uzothwasa noma ekufundisa amakhambi. Angithi manje kunemithi akunikeze yona wathi isebenzise. So isizofakaza noma iyenze isiqiniseko ngalenkulumo yalo muntu kanti sekusebenza umuthi. Uthola ukuthi abantu abaningi bayathwasa kanisebenziswa amaphupha bayabona bawaphupha ngoba vele lezi zihla noma lemithi abayisebenzisayo isilinke nokuthi noma isiyenza ukuthi ngampela ayibone lonto noma ubone lo muzi azibone ethwasa kanti cha yena umuntu okumele amiselwe imoya bese nje kulungiswa kahle mhlawumbe noma uthula ukuthi wazwa lembethe bese nje eba nenhlahla yakhe mhlawumbe yokufuya abe umuntu onemfuyo ofuna imfuyo ngalendlela noma abe umuntu oyisebenzela nje kahle endaweni eziserious ongangena kalula. So uma ngikhuluma umuntu ombethe njalo uma ngabe umuntu osuke nenhlahla noma osuke nemimoya ethothi mhlawumbe emkhulu ifuna ukulungiswa nakhona uma kuwukuthi khona izinto ekufanele iqale ilungiswe zigezwe ngaphambi kokuba uthwase kufelisho lona beyisho lo bona kuwena ukuthi ke cha mzukulu thina sifuna ukwenza 1 no 2 uma kungenjalo bekukhiphe bona hayi ukuthi uzwe ngomuntu bese kunikeza something ozoyisebenzisa bese uphupha khona ngoba imost yezangoma manje elokhu recruiter zino 9 years 8 years abanye beno 7 years ithongo liyacela kuyenzeka abanye lingafuni ukuthi sekukhalezela kakhulu isimidi iminyaka kulomndeni beyibalekela indaba emoya beyithi ingane bayicela na 12 years linqabe lifuna ukuthi isebenze khona no 12 years 13 years kuyenzeka kodwa imvamisa uma nicela ithi umntwana usafunda isikole besicane imbekezelele aqede isikole usenobe seyuthatha kumsebenzi nangampela afuneka ibe kanjalo ngoba kuyoba inkinga kuhlanjulwe lemoya ukuze mangabe sifuna ukusebenza kuyena isebenze ibe yinto yokuphilisa kuphela ingabe ibikho imithi yokubulala. Kubalekile ukugezwa kwemoya kubaluleke lento iyafana nesikhwama mangabe ukhona inyanga kini musu ukujabulela ukuthatha isikhwama sihlambulule sigezwe ngoba kusasa uthothi kunemithi yokulumba abantu eyibulala abantu uthi inyanga lokhu ihamba leya kini imisiwe